Kuqala imali eyifunwa amantombazana amahle. Asiyazi le nonsense eyenzeka manje. Phuma kulomqondo ukuthi wena manje ngoDisemba uzophuza. Awunamali nje uyazazi. Uma uwumzali ziqoqe phela. Ngeke ufike ube yigroovist. Bese ube isibonelo esihle einganeni. Hayi kumnandi ukuba isidudle. Uvela uthi usathi uyageza nje. Vumbu u5 phakathi kweyibhejeje. Ngiyeza. Kodwa ngima period. Umuntu uyayini emsebenzini eoff. Ipheni yokuboleka intombazana imali Bese ikhokhela ngemali. ngeke uvela usuku ubuka amandi yakhuluma isiZulu. Unometric. Once waqala nje wajola ngakini. Ubokwazi ukuthi usuwile. Mawubona ukuthi iyakuthanda le ndoda iyakushisa ingane kini. Kodwa wena ukhulisezayo. Ayikho inkinga. Umbona ngokulala engathi udutshuliwe. Ukuthi uphumlile ukuvuswa amakati kubo. Omunye nje uthi usayintombi nto. Kodwa ibele ngathi lidako umqombothi. He left a big hole in my heart. Unamanga siyazi usho kuphi. Omunye uzitshela ukuthi uhlanyisa amajiki. Kanti sizwile ukuthi akancishani. Mina ngiyithembi nje intombazane nezinqe ezinkulu. Khumbula upoison wespider useyinqeni. Suka emva kwami uyangisinda. Hey unforce go. Nizenziza ngoma ezibolile. Amantombazana asegula ngempela ke manje. Umuntu awukaqedi nokumshela. Usecela idatha. Abe muhle mase banengane ezu3. Uyawazi uBopopo namadatha. Intombazane ekwazi ukuthanda umfana oyedwa itholakala kusiphi isibongo ngoba ayikadlamini. Ulala kanjani ama-out una 30 years? Mawuvukwa idolo ungaphandle uzothini? Ngiyafisa ukwazi ukuthi le mali ya RAF nezimpahla zamafa zibona kanjani ukuthi nasi isilima. Athi uyaphapha uthi woza December uvela ungenwe idlozi uhambe uyothwasa ubuye ngoMarch. Lo muntu wakho sabe ukumcela imali. Bayamcela abanye bayithole futhi. Hayi.